Amen.
Agekho ofana naye, agekho ofana naye, agekho ofana naye, agekho ofana naye. uKristu inkosi yabusa, uKristu inkosi yaphila. Ekukhulumeni okube khona namhlanje ukhuluma umshengu uthe enye yezinto esiyifunde kuBernard Mzeki eyokuthi ukukholwa kuhambisana nemisebenzi. Amen. Inkonzo lena amadodana ayibophele kuyo ukuthi ekukholweni kwawo
kuyoba khona nemisebenzi eyenziwayo. Yingakho nje ngisho esigungwini kukhona umuntu oqondene ne-social outreach, ngoba kungumsebenzi amadodana azibophele kuwo ukuthi uhlale wenzeke. Nanku umsebenzi madodana, niyawubona ukuthi mhlawumbe ngabe uphelile, kodwa uyadinga ukuthi kube khona amandla nathe xaxa ukuze uphele. Nezimo-ke zendalo elibuye lingabi lihle wenzile ukuthi ube kulesi simo ungapheli. Ngithi angisho kusemanje ukuthi sethembe nini ukuthi lo muzi usheshe uphele. Amen. Sethembe nini. Sengathi kungakhona la ebese ngayibophezela khona singakasuki ukuthi ayizukuphela lenyanga noma leze imbili ezizala ungaphelile lenyanga. Amen. Yilokho nje bengifuna uba ngikusho okokuqala. Okwesibili, Mamgongo, uNkulunkulu uhlale wahlala wakubheka. Lokho kubonayo bathenga ukuthintwa inhliziyo alabantwana bakaNkulunkulu, beholwa ilabo ababonile isimo sakho, base bethi ngeke sithule uNkulunkulu sibona. Ake siyokwenza lolu phahla azongena kulo uMamgongo, kube naye nento ayikhomba yathi nanti ikhaya lami. Leli khaya esize kulo sizolethula kuwe elakho. Ngiyabonga baba umdingi, ngiyabonga umfundisi zami, ngiyabonga kuni nonke bantu enenzini zami zokuthi ngibene endaweni zokuhlala kuyo. Ngiyabonga kakhulu. Ukuchichima kwenhliziyo ngeke wakubamba. Amen. Ngakho-ke kuhle lokhu sibonga nje uNkulunkulu okwaze ukuthinta inhliziyo kuba lo msebenzi ukwanza ukwenzeka. Nathi siwethula ngokuthobeka kuNkulunkulu owenzile ukuba inhliziyo zethu ithinteke. Sithi sengathi uNkulunkulu angakugcina akubiyele, aphinda wabusisa amadodana esaqhubeka enza lo msebenzi omhle kangaka. Ungabi ngokuqala, ungabi ngokugcina, kodwa amandla nothando olungena kithi ngenxa yevangeli asiqhube siye phambili ukuthi lapho sihlangana khona nezimo ezidinga uba sisize. Sikucelela isibusiso ke nawe nomndeni wakho nabo bonke oyophila nabo kulendlu nokuvikeleka kaNkulunkulu siyakuthandazela. Amen. Sizathi kuyishunqisa noma ingaphelile sithi kuyithela ngempepho yasezulwini, ukuze noma beqhubeka beqedela sibe sazi thina ukuthi sawenza lo msebenzi, sawuphothula, sawubusisa. Masikhuleke. uNkulunkulu somandla, busisa lesi sidalwa esingamanzi, ukuba lapho uNkulunkulu ezawufafazwa khona esetshenziswa, wena uNkulunkulu wethu uzoxoshele kude amandla obumnyama, kuthi uNkulunkulu wethu ukukhanya kwakho nengilosi yakho ingene ihamba phambili, uphindule ubuyele leli khaya uNkulunkulu wethu nabo bonke abayohlala kulo, kuhlale uNkulunkulu wethu kunokuthokoza kwakho novikelo lwakho lungapheliyo, ngoJesu Kristu inkosi yethu. Amen. Provincial. Praise. Abantu abakhona sinikeza busisa uNkulunkulu wethu lempepho
makuthi uNkulunkulu wethu nalentuthu nxa inyukela phezulu ifane nemthandazo esiyiletha kuwe. Sikhulekela leli khaya sizawulihlukanisela wena nalabantwana bakho. Sikhulekela lenhlangano ngoJesu Kristu inkosi yethu. Amen. Amen. Ngizawulandela wena any direction. Angasha madoda.
ngaphandle kodwa bengifuna uba ngiqale ngokuba sibonge kuwe ngoba le ndawo yayingeke itholakale ngaphandle kwakho. Siyabonga kakhulu. Lawa ngamadodana nezinsizwa zaseSheshi, ibandla laseSheshi abenze lo msebenzi. Kuthe ngoba sihlangene cishe lapha edolobheni. Kuthe ngoba sihlangene Sport Center sasithi ithuba elihle sikhona sonke sivele eindaweni eziningi zebandla laseSheshi ukuba size sizothula lo muzi kumama lapha sithi nakhu okuthenxa ethinteka lo mbutho wathi awukwenze kungenye yezinto ehambisana nokukholwa kwethu ukuthi singakhulumi nje ngemlomo sibuye sibonise ngezenzo ukuthi nxa kukhona ubonakala ehluphekile kube khona into enhle esikwazi ukuba siyenze bese sizothula lokhu ke lo msebenzi omkhulu kangaka. Cela uba ngidlulisele kusihlalo mhlawumbe ngaphambi kuba edlulisele mhlawumbe bese kuthosale sesiyidedele ngemva mhlawumbe ake ngiqale ngithi mina nguMadlali Sibongo khona endaweni ngenhlanhla kudadewethu ushadile la ekhaya. Ngathi okokuqala namhlanje umsebenzi wenzile muhle kakhulu ngiyawuqabuka. Sengathi ke uNkulunkulu nala nithathe khona ngoba yaphinda agcwalisele. Ngoba isalukwazi besingahlali isikhathi esiningi la ekhaya besithala egama lakhe. Kodwa ngiyethemba manje ukuthi njengoba sekukhona lo muzi sizobuya sizohlala ngoba bewuvela ukhona umuzi wendodana yakhe. Kodwa behlala egama lakhe ngenxa yamatoholo esatohoza. Manje nje sokwakhiwe lo muzi nje ngineqiniso lokuthi umuzi wakhe lo uzohlala kuona ngokukhululeka nesizukulwane sakhe. Ngoba senana nesizukulwane ave enabazukulu unesizukulwane. Ahlale nezingane zakhe ukuthi noma kufikela ngalokugcina lifikele la ekhaya ezingane zakhe. Ukuthi noma azobekwa emzini wakhe. Umuzi wakhe lo awukho omunye umuzi ngaphandle kwakhe. Ngisibonga kakhulu angathi ngingabonga ngithini. Umsebenzi wenzile muhle kakhulu. Sibonga kakhulu. Sihlalo weRigid. So baba abefundisi bonke abakhona amadodana onke umama baba Nduna siyabingelela kakhulu ugogo siyabingelela athathe leli thuba bazalwane lokudlulisa amazwi okubonga kuqala kithi sonke ikakhulukazi sisebenzisana nabo ukuthi lo muzi kube isikhashana esincane kakhulu so baba siqale kuyona lenyanga uJuni kwakhiwa lo muzi njoba sesikule sigaba esikuso siyathembisa futhi bazalwane ukuthi ngeminikelo yenu siyoqhubeka sibonga ukuthi niyasithemba bazalwane noma kusetshenziswa ama personal account ukuthi lo muzi uqhubeke kodwa niyiphosa iminikelo siyabonga kakhulu siyathembisa futhi bazalwane ukuthi iminikelo engenayo siyoqhubeka nokuwenza lo muzi ugcine ufike la sifisa ufike khona siyoyithumela futhi isithombe ngokufanelekile singakhohlwa ukubonga abafowethu abasilungisela lo muzi so baba basuka eThekwini sazobabeka kule ndawo ukuthi abasakhele lo muzi sibonga kakhulu ngibabonile bebekhona phakathi kwethu ngoba bakhona ngokuhlala la sibonge kakhulu kubazalwane kakhulukazi uDubo omncane uThoyi uyena esehla senyuka suka eThekwini ngathi kusemva kwendlu siza la sizochecka abasebenzi sizochecka ukuthi kubambephi silekelele la silekelela siyabonga abazalwane ngeminikelo yoni usubaba sayichazile izandla isavulekile sisayifisa iminikelo ukuze lo muzi ufike la sifisa ukuya khona gogo ngezandla ezimhlophe
njengoba usobaba besechazile kusenhlizweni zethu ukuthi singagcini kulokho esikwenzile siqhubeke kakhulu kuloko okushodayo kodwa siyathembisa ukuthi ukhiye siyodlulisa ngendlela efanelekile maduzane ngiyabonga. Ya mhlambe umuntu njengekhaya mhlambe sobe asibenzanga ubulungiswa masingaveli njengekhaya sibonga umsebenzi omkhulu kangaka owenziwe abazalwane uma wethu ugongo nje kodwa uzala insizwa zawashabalala umavuso kubona siyabonga kakhulu bazalwana siyabonga kakhulu njengoba eseshilo usipari hayi akwandile lo wesikubonayo namhlanje futhi ke angazi ngendlela mina ebengisaba ngayo ngoba into enje angikazi ngiyibona bengisabela nayo uma ukuthi akazuquleka ngijabulela ukuthi nje ngimbone bonke jabula ngize ngambuza ujabulile ma wathi yebo ngijabulile benginovalo ukuthi salukazi sizovele ngoba akuyona into encane le inkulu kakhulu lento eniyenzile mhlambe ukube bekuthiwa mhlambe bengathi ngiyashumayela bengiyothi ngelinye ilanga ngoba ikhona intombi kwakuthiwa unawo eyake yaphuma ekhaya bekhishwa isimo endaweni ebebehlala kuyona ukuthiwa kwaku yizwe noma babebizwa ngokuthi i-house of bread waphuma kodwa ngibona ukushintsha kwezinto kumahluko ukushintsha kwezinto ngoba ukuphuma kwakhe ithi incwadi engiyifundayo wabuya izibazi zezwe lakwaPhalaphala zibhaliwe ebusweni bakhe kodwa namhlanje sibona uma efika la ekhaya engane encane engenasibazi ngoba nimthathile namfukamela kuhle ukukholwa ngoba ukubuma ubengazisondezanga enkosini ngaba nikho kule ndawo lilonke thina bakashabalala siyabonga kakhulu ngomsebenzi wenu niwenze uqhubeke ngoba vela nigcinile la uqhubeke nabanye abantu bajabule njengoba sijabulile nje ngoba nathi sizokujabulela ukuthi sihlale nayo uma ngoba kancane kancane uma ungani manje ngeke azashiya umuzi wakhe manje ayohlala kwenye indawo ngabe yini ngiyabonga sobaba sibuze masithole isibusiso siyanikela ekuvikeleni nasekulondeni komsa kaNkuluNkulu. Inkosi mayinibusise inilondoloze. Inkosi mayinikhanyisele ngobuso bayo benomsakeni. Inkosi ningame ngobuso bayo iniphukuthula manje naphakade. Amen. Amen.